Sanibonani bantu bakithi, mthwakazo omuhle bathandi nabalandeli berumba kuzo zonke indaweni kuzo onibingelelayo nguKing Mabuwe abangazi kangcono bathi nguZigzag Manyongovi isibungu lesana singaqondakala singathi sinjani njani unangu ngithi rada sembuze esihamba sibheke phansi singachitha kumnandi u2x2 umthetho amaphilisi ingubo yadonselana ngapha nangapha umsobhe empila idibane emnganini owodwa kodwa la kanjani yohlangana khona ngalethunjini bantu bakithi lapha ngize ngohlelo lemdawini ngihamba nemdawini and Izingonyama si-introduce i-channel ka-YouTube, official channel Mdawini and Izingonyama lapha ku-YouTube. Isicelo ke ukuthi ningene khona niyo-viewer, nixhase, ni-subscribe, ni-like. Then ke sine page futhi Mdawini and Izingonyama page on Facebook. So bantu bakithi injongo nje ukuthi sikwazi ukuxhaseka siMdawini and Izingonyama. Abaningi bayazi la abafana njengabafana bokutabhayela ezokumanya ezokusisile ezokulawuka sabubudo ufudunyana kumankalanyana. So ke bantu bakithi sini introducela lawo ma platform amabili ukuthi kulapho kunama activities wonke ezinto ezenzeka eqenjini. Njengamanje kunohlelo lwealbum ka2024, kunohlelo lwe-DVD. Zonke lezo zinto uma nixhumana nalawo ma channel kulapho eningayazi khona libe ne-information. Bese kuthi oyabe funa iCD noyabe funa mhlambe iUSB noma i-T-shirt leqembu, inamba ziyaba khona lapho escreenini, nidale lawo manamba, nifonele, ni WhatsApp, nizothola konke enikufunayo. Uxhaso luyadingeka abantu bakithi njengoba iPiracy seningi kangaka. Abantu namhlanje abaculi bonke bangafakaza bazuza something nje kulawo ma platform abathengisa khona online. Ingakho nginithulela leyo nto mina unangu seladalada simbuze esihamba sibheke phansi kungachitha kumnandi 2x2 umthetho amaphilisi ungubo yadonselana ngapha ngapha imsobhe empila ihlangana emnganini owodwa kodwa na kanjani yohlangana khona ngalethunjini. Abafana bami ke bathi nguZigzag Manyongovi. Ngiyabonga. Balaka.